Bena sekhaya ukwazi nje ukuthi unokungibona ngakini. Amahle uthandana nami wena. Ufuna ukutshela uthoni ubungazi ukuthi uLekhuzana. Wena ubuwazi ukuthi uthandana nami. Ngoba lapho ngophela uyangifihlela ngithi nizena bona Lekhuzana nganika izithombe ngoba ngikhonjisa ukuthi ujola nawe. We bhuti, ngiyakubona ushukela wakho uyakhuphuka so wehlisa. Uzokwazi ukwehlisa. Uzokwazi ukwehlisa. So wehlisa. Uzokwazi ukwehlisa. Uzokwazi ukwehlisa. So wehlisa ufuna ukwazi. Leso score mina ngeke singiphile. We bhuti. So wehlisa bana. Hawu. Score nawe yini manje? Score. Hawu. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lombukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba ubhuti wami ela eceleni kwami, kusho kona lokho ukuthi khona lento le entsha esiyenziwe uperson wakhe ospecial kakhulu enhlizweni yakhe angasa understand kahle. And njengoba ela uzele kona lokho ukuthi ufuna ukuthi ayilandelele. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sobona kunjani? Yebo sabona sesinjani. Ngiyaphila wena? Ngiyaphila kakhulu. Ubani ubhuti Sibongo? Yebo isibongo siswami mina ngokwaGwala. Ugwala, umphephethe. Umphephethe. Uyigwala ngempela nawe? Hayi. Ukuthi nje umuntu waba nebhadi ukuthi phela saqhamuka sebekhona vele ogwala. Okay. Sake mhlambe awukazi uzwe umlando wesibongo sakho ukuthi waqhamuka kanjani? Ubani lo egwala? Hayi angazi ngizongifuna uqamba amanga sisami yazi futhi angazi ngihluphe ngokubuza ukuthi mhlambe ngithole ukuthi la emakhehleni. Oh okay, uzalo maba? Angeza. Uzalo maba? Uzalo mamthembu. Oh, Mampelasi, yebo. So ake ngicela sivele nje sihlale phezulu kodaba ungichazela ukuthi wena no person wakho lo ngase understand kahle ukuthi sithini story sakhe. Nahlangana kuphi? Kwakuyinini? Kwakumuphi unyaka futhi nahlangana kanjani? Oh siswami igama lika sisi lo engize ngaye la ngizokhuluma ngaye igama lakhe uAmahle Sibongo kaZoni. Okay. So uAmahle sahlangana naye 3 years back. Shuthi uAmahle umuntu oculayo nakhona uyabona. Okay. So sasise kunginomcimbi wawukhona endaweni la ngihlala ngakhona eWaybank. So yena kubo ingane kwaNgcolosi so babefikile kulo mcimbi loyo and then ke ngambona lapho ke saqala lapho ke saqala ukukhuluma ke naye. Yebo impela. Wamgoqam. Wayenephimbo emuhle sesona. Muhle ne? Muhle. Mhlambe uma sekuthiwa uyamchaza nje mhlambe ngabe uyisleper noma ugcwele mhlambe mude emfishane uyakhanya uyidaki. Uyakhanya bese ke akasizona isilenda kakhulu nomzimba nje olingene naye ukuthi mhlamba amabele aselapha phambili izinqazi lemumva cha nje konke kulingana naye nje. Okay. So wamthanda ne? Yeah. Wasukhulumisana naye ke eceleni. Yebo. I-relationship yahlangana ne? Yebo uyahlangana nje kamnandi sisiwami. All right. Mhlambe ke ngabe iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona kubudlelwano benu? Engakushongo sesiwami ukwazi sabona ukuthi sinaye uAmahle sajolo unyaka owodwa the second year kwabe sekuthi ke siba nomntwana. Okay. Yebo. So ekubeni kwethu nomntwana njengoba nje naka Amahle bebesaba abantu abangazi bebengithatha nje njengengane yakhona nje uma wakhona engijabulela. So ekubeni kuthi nengane i-relationship yomndeni wami nomndeni waAmahle yaqala ukuhlangana yaqina nje nathi sasibona ukuthi okay no siyaphambili nalento lethu esiyenzayo. So bakwazi njengobaba umntwana ngokusemthethweni noma usayisigebengu? Usebengu ngasho. Usewavela ngokusemthethweni ekhaya la kubo noma usantshontsha lapho nalapho bazi umntwana bazwe. Yebo ngingendlela nje eqondile sisiwami ngisho ukuthi sisa cause ngisho ukuthi bayangazi kodwa nothi ngendlela esemthethweni ukuthi mhlambe kuyohlawula kuyovelwa nani. Okay. Yebo. So mhlambe lokho buyimisele ngokwenza kungesikhathi singanani noma mhlambe akaplana nokuplana nje awukho kwayilapho. Hayi bengingacabanga sisiwami ngifuna uqamba amanga nje bandla ngifuna uqamba amanga uyabona nje izinto zaqala la ekutheni cause nyaka odlule kade usuphela kade sekukhona indaba ukuthi usenokuthi akasekho comfortable nefone yakhe yabo. So usenezinto ezokuthi nje sekumele ngize ngiyibuze komunye umuntu ezinye izinto makuthi angisatholi kahle ngiyasola yabo. So ngaba na ukuthi okay no ngathi ngiyajaha angeke ngizinike isikhathi kancane ngibona ukuthi into ethu izophelela laphi because bengisho ukuthi surely next year makuthi uthando lethu lusaqine ngale yandlela ikhona into ezokwenzeka. How? So awusuyanqikaza manje ngisimanga sokuthi useyanqina nefoni yakhe.
Yebo nje yabo nje njengamanje njengoba senze nje izinto eziningi engingazitholi kahle nje siswami. Awusekho lapho. Ayi angisekho ngempela inhliziyo yami ayisekho lapha ekutheni. Not ukuthi angisamthandi yena ngiyamthanda yebo kodwa ekutheni mhlambe ngibona ikusasa naye ngale ndlela cha. One thing about ama-females, kukancane ukuthi acabange omunye umlisa uma kuwukuthi lo anayo empilweni yakhe uyayithola yonke into ayifunayo, uyamnakekela, umphethe kahle, shiya nje imali eceleni. Ukuphatheka nje kahle, indlela yokukhuluma ibalulekile kakhulu, indlela yokuhlonipha umuntu wakho. Akukho la asuke khona ngizomnikeza omunye umuntu ngimlalele noma kuthiwa ufuna ukungishela mekuwukuthi umuntu wami ngiphethe kahle hle. Most ama-females awanakho ukuthi alalele umuntu omshelayo mekuwukuthi unomuntu athandana naye umphethe kahle. So mhlawumbe awucabanga ukuthi lezi zinto ezintsha asezenza ongayi-understand manje ukuthi mhlawumbe ngabe zibuya kuwena. Angisho ukuthi ziblame but mhlawumbe uma kuthiwa nje uyabheka indlela omphethe ngayo phela wena wazi ukuthi umphethe kanjani. Uma ubhekile wenele ngawe ngale ndlela ukuthi angacabangi nje omunye umuntu osilisa empilweni yakhe afocus kuwena kuphela. Yabona siswama angifuni uqamba amanga. Okay. Mhlawumbe financially ngingasho kodwa angiyena umuntu onomsebenzi osebenza nje full time othola mhlawumbe isalary ethe ukuthi yabona. Okay. Kodwa ngaso sonke isikhathi nami njengomjida ngiyazama. Uyahlanganisa. Akukho la ekutheni mhlawumbe kuze kuphele u3 days or 2 days mhlawumbe kube khona into ayicelayo igcine kungenzakalanga. Yebo. Okay. So la ekuhloniphaneni bengimhlonipha kakhulu and namanje uyazi yabona because enye into ngibengithanda kakhulu ukuthi imindini yethu yo2 isikhulise ngenhlonipho. Naye ngiqamba amanga ngithi mhlambe mangikhuluma nawe bakuhlaza or nanani cha nayo beyingane nje ehloniphayo eright. Mhlambe angazi ke mhlambe uthi kuleke kwinhlonipho because nami iyona into engizibuzayo ukuthi kwenzekeni yini le engekho enough because yabo nje sisoma ngase ngithi ngikutshela ziningi izinto esengidlule kuzona ukuthi mhlambe ngenze sure ukuthi uAmahle uright nengane lapha bekhona. Yes. Ngaso sonke isikhathi yabo. So ngempela kuyangiphoxa ukuthi wenza lezi zinto azenzayo and angazi ukuthi yabo ngisho nasesikoleni because umuntu ofundayo. So uma uyofunda njalo mina okwazi ukuthi uma engenayo imali because not ukuthi kuba bayamnika. So uma engenayo uyazi ukuthi njalo sihlezi sisizana. Ngiyakwazi ukumnika ukuthi yonke into yakhe nayo iqhubeke kwelakhe side. Naye futhi ube ba supportive kwezami izinto engizenza eceleni. Shothi kahle inkingi kuyena because akhona ama-females uthola ukuthi ayeke into angayitholi meke uthi uyayifuna uyayithola futhi kungesikhathi singanana kuze kube isikhathi eside kuyima ethola. Uthe ekhala ngento ethize athi uyadinga ayithola kodwa uthola ukuthi indalo yakhe akeneli sidalo. Shuthi mawuchaza ngale ndlela uchaza ngasho ukuthi inkingi kuyena. Ngingayibeka kanjalo siswami because mina ayikho into akangitshela yona washo ukuthi cha yena umuntu osho ukuthi hayi angisaneme ngaloko kwenzayo kanje sikhulumisana kodwa manje hayi cha akasakhulumi akasasho lutho. So angazi ukuthi ngizothi inkingi kumina kanjani because manje ngcono ukubuya ngitshela yabo ngize kwesinye isikhathi ngifonela usisibakhe hayibo nomzamo kwenzakalana hayibo Amahle ungenzela into engingaziqondi kanje mhlambe ngabe khona yini okwaziyo asekutshele kona mina ngangitsheli kona. Akube ukuthi hayi cha lutho nje sibala hayi uzoba right khulumani into yini kugcine kuphele lapho. I guess inkingi kuyena mana-ke akazaza kubambe nomunye umuntu osifazana before ngabe ngiqamba amanga siswami akazasole lutho siswami mhlambe inkingi kuyena-ke hayi mhlambe singasho ukuthi akeneli sidalo nje indalo yakhe akeneli bayi singasho noma mhlambe ukhona komunye umuntu angazi phela ngoba phela mhlambe ungenzeka ukuthi mhlambe imali because manje ngenzeka ukuthi mhlambe mina angizami enough yabo and ezinye izinto mhlambe uyasaba ukuthi azicele kumina because uyazi ukuthi ngike ngikhona ukuyi-afford or kuzomela ukuthi ngithwale kanzima ukuthi lezo zinto lezo zigcine sezitholakele. Okay. So yini-ke lo okokuqala ubusushilo ukuthi awusenayo i-access efonini yakhe. Yini le enye mhlambe ebambekayo oyibambile wabona ukuthi no akusulo umuntu ngithandana no akusu Amahle lo. Umunye nje Amahle engamazi mina futhi engaqalanga ngathandana naye. Seshintshile nje seyile nhlobo leyo umuntu engakazi ngaze ngamshela. Okay siswami yabona nje last week ngiyakhumbula beku Saturday. So kunomngani abangani bami kade belekhuzaneni shothi bebeyozidlela inyama bayohlalela elekhuzani la Hip Park ePine Town. Okay. So shothi bebeyihlalele ke lapho bezidlela inyama and then wangikhombi walekhuzani shothi wambona Amahle. Uma mbona Amahle uhamba nomuntu ohlala khona endaweni la sihlala khona
not ukuthi mina naye sabangani siyazana ukwazana ukuthi okay ngiyambona Okay. okay nawe uyangibona kube ukuthi okay akekho nendaba nomunye Ayikho ingxoxo ebalekile seke nabanayo. Okay. ayikho sesiwami so mabembona ke nalomjida lo kube ukuthi okay lo umjida lo obabonile angisendele isithombe ukuthi hayibo aqala ngibuza ukuthi upho amahle wena ukephi ngisho ukuthi hayi mina ngihleli nje around akukho ayikho into engithene engibhizi ngayo yindaba kwenzakalani asho ukuthi hayi no ukuthi ngibona uamahle la ePine Town nento bayihlalele nje kubonakala kumnandi Pine Town hayibo uamahle mina ngathi ngalezi ikhathi lezi because emini ngisuke ngazi ukuthi uamahle usuke kuba bebhizi kubo kwaNgcolosi so ngalesikhathi wenzani uamahle lapho yabo asho ukuthi hayi angazi mfowethu angifuni ukuthi nithi ngiyanixabanisa mina kuphela bengibuza bengingafuni futhi uthi ngiqamba amanga nasi isithomba hayi ngibona ukuthi okay no bandlalile ilekhuzana ithawulana labo bandlalana ibekiwe nezinto ezimnandi bayajabule yabona ukuthi hayi bayikhiphile bashaya umoya nje bayajabula ngisendela nje ithombe ezo3 because baba behleli lapha emini yonke baze bahamba ntambama ngabo 5:30 kanje so ngiphatha kambi ngempela lento siswami because angazi ukuthi mhlambe ke yabo endaweni akekho umuntu ongazi ukuthi uamahle umuntu wami akekho umuntu ongazi ukuthi mina noamahle sinengane yabo so kubhlungu ukuthi uzobona umuntu wasendaweni yabo angazi noma mhlambe and uneshow ukuthi wazi kahle ukuthi vele uperson wakho uyazi siswami uyazi yabona nje mhlambe nje because kubo athi ngibo mhlambe nje 5 blocks away yabona and then bese ukuthi because usebenzisa umgaqo wodwa akekho umuntu ongazi so angazi ukuthi mhlambe mina uthatheka kancane noma mhlambe kwenzakalani or mhlambe uyena lo mjida lo wenza ukuthi amahlenze zonke lezi zinto lezi azenzayo yabo because lento ngiphatha kabuhlungu because manje yabo ngisho noma sekuthiwa mhlambe because amahle una ukuthi because umuntu onenhliziyo encane masixabana afuna ukuthi mhlambe ngeke ngisakwazi ukuthi ke manje mhlambe ngibona ingane nani and kubo bahlezi bezothatha iside lakhe why because ingane ayikhokhelekile ngendlela efanele nani yabo so nami ngisaba ukuthi ekugcineni sogcina sengiluza ingane phela ngisakwazi ukuthi ngiconnecte nengane yabo ngenxaka amahle kumele ngaso sonke isikhathi ngisho noma ezinye izinto ngibona ukuthi okay le ironga ngithanda kodwa ngikhetha ukuyiziba ngoba ngiavoid ukuthi mina nayo sixabane so ngisuke ngazi uzungicuphile noma kwenzakalani uke wamstalker lo bhuti kade naye just to check nje ukuthi mhlawumbe uthanda nobani noma i-background yakhe ithini kahle kahle vele ubujwayele ukumona eroundini kodwa awumjwayela wazi lutho ngaye mhlawumbe ke wabhekelela ubuze ngaye ukuthi sithini story samjida lo unayo intombi noma kanayo noma mhlawumbe ugcwalisela mina noma ithini nje into yakhe not ukuthi siswama kanayo intombi yabo njengoba ngisho nje because eroundini siyazana sonke yabo so uyazi ukuthi okay ubani uthola nobani ubani uthola nobani yabo so and abantu siyababona ngisho noma mhlambe kuthiwa umuntu akajoli nomuntu ajola naye eroundini mhlambe khona umuntu amlesi haya mvakashisa sabona okay usuke ekudeni yabo lo ayingeke lo ntombazana simazi ubani lo uhamba yabo so naye ngiyazi ukuthi okay no unaye umuntu ajola naye ngeke ngisho ukuthi unabo mhlambe kodwa unaye umuntu engazi ukuthi okay no siyazi ukuthi no laba bayajola yabo so angazi noma basajola nani because angibalandela abantu so angistokani nani uke wahlala phansi noamahle umtshela ukuthi no phela sengibonile izithombe ngisendeliwe kade usepaki picnic ndlela thizeni nombhuti engimaziyo noma uye wathula nje wafela ngaphakathi wathi lento le ngizoyisa ka Black Life TV nje kube njalo ngifuna ukuyobamba khona ukuthi sithini story mina sisiwami ile khuzana angikwazanga yabona ngicabangile yona leyo nto uthi ngeke ngimbuzo amahle yabo ngaba nakho ukuthi okay ukumbuza kwami okokuqala ngiyazi ukuthi uzophika and ngiyamazi amahle usumbambile ukuthi uqamba amanga ngento yabo uvela khale akubalisela izinto ezakudala nani yabo ukuthi uyahlukumezeka nani vele yabo so ugcina uhleze ibalekela nje avoidile kuza ngakhetha ukuthi no ayingeke angimiyeke mhlambe umethola umuntu ngicabanga khona ukuthi okay Black TV mhlambe umethola umuntu wakhona uzokwazi ukuthi mhlambe akhulume nakho umuntu angamjwayela ngamazi uzokwazi ukuthi mhlambe ke ahlambuluke kamtshela ukuthi hayi no ubhuti akenze kahle la so mhlambe engasalungise la singakwazi ukuthi siqhubeke silungise izinto mhlambe naye ahlukane nalomjida lo athandana naye mangase athi ubhuti yes vele ngiyathandana naye futhi angindawo ngiyamthanda nami amahle anginda akukho akunala ngiyakhona ngivele ngiyamthanda futhi ngizomenzela izinto lezi ayidingayo futhi ngizomphatha kahle akukho la ngiyakhona uzobusuwenza njani lapho mhlambe ngabe i-relationship no amahle izophela ubayekele bathandane bodwa noma uzokwenza ama means thizeni ukuthi akahlukane nomjida bese eqhubeka nawe
ufuna ukwenza kanjani, ufunani wena? Yabona nje siswami nje kuba kade ngisho nje ukuthi iqiniso ukuthi yebo ngiyavuma amahle ngiyamthanda ngisamthanda. Yes. So angeke ngikhona ukuthi ngihlale naye bekhona nenye indoda emthandayo naye engenankinga naye yabo because mina into engicabangayo manje because mhlambe ngabe kade sahlukana because bengizoyidlulisa yonke into esho okay I know anginankinga. Inkinga yami siswami ingane. Okay. Yebo ngifuna ukuthi ngaso sonke isikhathi mangifuna ukubona ingane iqhubeka ingane izongivakashela njengoba ingivakashela yabo njalo. So wena uthi uwenzela umntwana ngalendlela ukuthi ufuna niqhubeke nithandane no amahle ngoba nakho ingane yona ebalekile. Uma ubona ukuthi mhlambe uhlukana no amahle ubona ukuthi mhlambe ngeke usakwazi ukubuka nendlela yathizeni yokufika emntwaneni. Yebo yabo nothi ukuthi vele kukanjalo seswami sengisho ukuthi mawukuthi amahle naye mhlambe usho ukuthi cha yena uthanda ubhuti lomunye uqhubeka naye angeke ngibe nankinga engize ngibalwise. Kodwa inkinga yami ingane ngifuna ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngifuna ingane ngiyithola. Ukwazi ukuyithola. Yebo because ayikho into ngabe kudlala ngami ukuthi mhlambe ikhona into engayenzeli yona ingane. Hayi ayikho nje siswami. Yabo nje kade nje manje nje kade silungise yabo nje kade ngize ngihlela indaba ile kuzane ezimali yebo angisebenzi kodwa kade ngihlela ukuthi ngiyazi ukuthi next year ingane kumele ikhokhele umalume yabo iyongena esikoleni ingane kumele ikhokhele umalume kumele ingane ithengele icathulo zesikole yabo because enye imali uma sengimnikile ukuthi okay ma cela ungisevela la for uniform ya next year and ngizoloku ngigcwalisela la kwilokhuzane yomalume ukuthi nje siyazi ukuthi ngenyanga imiqala nje lenyanga lezayo kuvula izikole ingane iyaqala iyangena naye esikoleni. Okay. Mana ke ngicela ukukubuza la angihlosile ukuthi ngikuthunuke 1 2 angihlosile ukuthi ngikuphathe kabuhlungu but mayethu ubhuti hayi no bengifuna ukushaya ngidlule hayi ngoba nakho ukuthi ngiyimisele nge-relationship. So wena usangakwazi ukuphinda uyongena esibayeni sakalokhuzana wazi kahle kamhlophe ukuthi ubhuti usebuya kusona. Ayingeke seswami. Ngeke senzeka. Ayingeke ayingabe ngiqamba amanga shembandla. Hayi ngeke ngikwazi lokho ngempela. Okay. Yebo lenothando kunalo yebo ngiyaphinda futhi kodwa kune yabo nami kuze ngikwazi ukuthi ngithanda umuntu nami kumele ngikhuleke ngijabule bekuthi sobabili sijabule so ayingeke ngikwazi. So njengoba usinikezile-ke inamba kabhuti wabantu sike saxhumana naye and akanqabanga ukuthi asijoyine kulolu hlelo lolu ukhona. So angazi uma wena uthi kulungile ukuthi ngimlande ukuze uzokhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso. Yebo ngangcono siswami because manje ngiyafisa ukwazi ukuthi mhlambe ngoba phela hayi mhlambe bengi-understand ukuthi okay umuntu ohlala kude asazani nani uthi umfowethu ngoba phela sihlala naye endaweni. Manje umuntu wala aroundini. Yabo sihlala la endaweni and ngijwayele ukubaphilela nje vele abafethu ukuthi ngiyabafica nje bahleli and naye ujwayele ukuba khona nabafethu yabo. So ngihalela ukwazi ukuthi yini mhlambe le wrong engayenza kumfowethu mhlambe khona into angazelayo ukuthi okay mhlambe ngangajulusi wakhe because inkinga abafethu kube ile. Phela singabantu siyalenza iphutha uthola ukuthi asinakanga ukuthi senze iphutha. Uthola ukuthi umuntu uzohlala negqubu enhlizweni afuna ukukhokhisela kwena lapho uthola ukuthi wena awulazi cala mhlambe wenza into wrong yes but wanganaka ukuthi khona umuntu ozofa umphefumulo. Yebo. So ithi ngimlande ke avele. Ngajabula kakhulu siswami. Cosandelana buthi. Siphinde sinamukele babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba elikhulu ukuthi uzokwazi ukuthi asiphendule uzokwazi ukuthi asinikeze impendulo kakhulukazi ubhuti lo ngibhalelile ayidingayo because njengoba ela kunodaba afisa ukuthi alilandelele understand ukuthi kahle kahle sithini story kodwa ke kungesikhathi singanani ama answers sizowathola. Sabona kunjani? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila nami ubhuti wabasibonga. Sibonga ngomdletshe. Oh umdletshe umsindazwe. Yebo. Ubuye ukuhlala? Ngokuhlala ngihlala eWay Bank. Okay, uyamazi buthi? Yebo, ngiyamazi ngokumbona. Umazela kuphi? Endaweni. Aroundini? Yebo. Oh, all right. So njengoba sikucelile ukuthi usijoyine kulolu hlelo ingoba yena ubhalile and kunezinto eziningi angayi-understand ukuthi zenzakala kanjani futhi kukhona obunye ubufakazi aphethe athi unabo. So ngiyacela ukuthi umbuzo nombuzo akubuza wona ukuthi umphendulo wona ngokweqiniso. Ngiyacela. Sozama. Ngiyabonga. Cela ukukhulumisana naye. Bafu. Ngiyacabanga ukuthi bafu vele unako ukungibamba eroundini yabo. So ngicabanga ukuthi mhlambe uyazi ukuthi indaba umdletshe bafu.
Okay mfethu. So Angiyena mfethu, umdletshe bafu. alright Mdletshe. Into enzakalayo la namdletshe. Last week mfethu ngomgqibelo. Umdletshe. Mdletshe. Ubona angeke phela mfethu ngiloko ngithi Mdletshe. Angiyena mfethu wakho. Okay Mdletshe. Last week ubonakalile nentombi yami ela hip park. Niyikhiphile ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi uAmahle uma wengane yami and sina 3 years isijola naye. Yabo. So angazi ukuthi lento yenzayo uyenziswa yini. Because manje uyazi ukuthi umuntu wami lo angazi noma ngoba mhlambe mfethu uthatha mina kancane or mhlambe ke angazi kunewintsho libambile engalazi mina. Ikona into engibizele yona la masimba la wakhulumayo. Ungibizele ukuzokhuluma ngentombi yami uthi intombi yakho. Ngikhuluma kahle bafana ngenhlonipho. Bafo ngiyahlonipha nami kodwa ukungibizela la akona ukungihlonipha lokho. Ukuba bongihlonipha because sinokubonana buzongicela nje eceleni sikhulume njengeinsizwa. Bengamele nje uzongibizela ingangithi amasimba. Nakona ukuthi nje uzothi sikhulume ngentombi yakho ekuyintombi yami. Wena wazi ukuthi intombi yakho angikwazi mina lokho. Ngiyacela mfowethu namanje ngikhuluma nawe kahle ngehlisa umoya. Baba. Sewungathi mfowenu. Mina baba mfowethu ekhaya mina. Angizalwa nawe. Angazi mhlambe siswami ukuthi ubungangenelela because manje ngiyabona ukuthi lento yethu izozi ithathe kwenye indawo because manje yiphi indawo inima khona la ucabanga kuyakhona yini. Usho phela ngizokubhukhela ibhanoyi webaba. Ungangibhukhela ibhanoyi mfowethu ngizoyifikela ngiyakwazi ukuyifikela ngoba phela ngikhuluma kahle nawe ngibuza kahle ukube uyakwazi ukuyifikela buzofika kumina bengeke ungibize ngizila ukube uyakwazi ukuyifikela. Angifuni ukuthi mfowethu ngithi mase ngiqala Sawungathi mfowethu angisiyi umfowethu. Phela nginandaba nawe ngithi ngikhuluma kahle nje. Hayi baba. Yini ngizokali lento lengi. Ungangithethisi. Yini pho ungafuna ungilalela ungiphendule into eqondile? Ngobani? Ngizwe ngawe. Uzongitshela amasimba. Ukusho ukuthi unithatha mina ngithule, mina ngithule. Uthatha mina kancane. Yini mina kancane? Hayi ngikuthatha kakhulu, angikuthathi kancane. Uthatha mina kancane ngoba ngikuthatha kancane, ngikuthatha kakhulu. Uthatha mina kancane. Hayi baba. Yini pho ngikhuluma ngiyena mfowethu. Angithi ngikhuluma nawe kahle. Yini wrong? Ngikhuluma kahle. Yini uyiphathisa kwengane? Mangase ngibuza. Awumebhuti uskora khona uzokwenza yini mfowethu? Angena uyikora. We mama. Buza sisi. Sisa ume sisi. Ngiyacela bandle ubuza. Mfowethu ngasukhuphuka lo shukela manje. Buza sisi awuthule. Hayi baba. How long have you been together no Amahle? It's been a year manje. It's been a year. Yes. Ish. And the time ekade umshela waqoma uye washo ukuthi khona umuntu anaye ku relationship noma uthe usingle. Mama mina Amahle ngimazi esingili umuntu washonela ubaba wengane because unengane. Wena sihlali nina wena wazini ukuthi uAmahle uhlala nami lapha ekhaya? Awazini ukuthi uAmahle uhlala nami ekhaya? Ubaba wengane washona. Hayibo. Efethu uyabo ukuthi nginako ukubona nawo nako ngibona akusho ukuthi siyazana manje asingajoyelani kabi. Angizazi indaba zakhe, angizazi izinto zakini, awuzazi izinto zasekhaya. Lapha nasekhaya ukwazi nje ukuthi unokungibona ngakini. uAmahle uthandana nami wena. Ufuna ukutshela ukuthi wena ubungazi ukuthi uLekhuzana. Wena ubuwazi ukuthi uthandana nami. Ngoba lapha ngophela uyangifihlela ngithi nizena abona Lekhuzana nganika uyithombe ngoba ngikhonjisa ukuthi ujola nawe. We bhuti, ngiyakubona ushukela wakho uyakhuphuka so wehlisa. Uzokwazi ukwehlisa. Uzokwazi ukwehlisa. Uzokwazi ukwehlisa. Uzokwazi ukwehlisa. So wehlisa ufuna ukwazi. Leso skora mina ngeke singiphile. So wehlisa bana. Hawu. Skora nawe yini manje? Uzokwazi ukwehlisa. Hawu. Na ngizotshela umfana bo. Hawu. Ngeke mina ngizwe ngumfana. Uthi usingle kusuka kuphi? uAmahle ngoba ubhuti uyachaza ukuthi bana 3 years bendawonye. Bana nosana ngaphezulu. So wena sonke isikhathi bawungazi ukuthi babonke benoAmahle kwezothanda. Wesisi. Yabo manje ngiyangicasula nawe because manje into engibizele yona angazi noma ngibizele ukuzongilwisa noma ngibizele. Ubuzwa kahle angithi awuyiphendula into eqondile ngoba ubuzwa kahle. Wena uzokhala ungisabisi mina wena. Ungifana bo ungisabisi mina. Ungisabisi nanja. Nanja. Ungisabisi wena. Hawu. Uyadini? Suka nawe. Hawu. Ngizenzela uAmahle wena. Ngizenzela uAmahle wena. Skora. Skora kumina skora. Ngiyeke mfethu. Ngiyeke mfethu. Ngiyeke mana ngiyeke. Hawu. Yabona nja. Lalela. Yawona umntwana kaAmahle wona nje nomuntu wayimini. Uyawonza yini umntwana kaAmahle nomuntu wayimini? Hayibo. Ingane yaMahle njoba.
njengoba uhlile ukuthenga lempahla kaKhisimusi wena. Hayi bo. Ngicede kutshela Khuluma ukunya. Ingqondo zengazo isikole Awusuka skora. Skora. Ngicela ungeke mfethu. Ngeke. Skora. Ho, Ngithola kampani yeso. Musungithola ngaba ngithi Hey baba. Kwamahle intombi yami. Manje angikwazi ukubizelwa la usizoba ngentombi yami. angithi ngikubizile ngakhuluma kahle nawe. Wena ungiphendula. Hayi, amasimba lo wakhulumayo. Ho. Imalana ke phela, imalana phela. Awangani Suka skora. Ho. Nami mfane vola ushukela bo. Ho. Skora. Uqonda ukuthini mawuthi amahle impahla zomntwana wakhe uzoKhisimusi uzathengelo uzathengwa uwe. Wesisi, mina uAmahle ngiyamondla mina uAmahle yezo. uAmahle mina ngiyamondla mina. Kune girlfriend alawo etsengikhipha inyanga nenyanga. Imalini girlfriend alawo? uAmahle nengane yakhe ngoba mina ngazi uAmahle washenelwa ubaba wengane. Ingakho mina nayisindawonye. Le ngane yakhe isatho ukuthi ingane yami. Uyangixaka ke lo bezoqhamuka sengitshela ukuthi ingane Amahle ingane yakhe wara. Shuthi ngiyahlanya mina ekhanda. Uyahlanya. Ngiyahlanya mina ekhanda. Ingawo namanje uvukela ushukela. Ngiyahlanya mina ekhanda. iBP iphezulu. Ngiyahlanya mina ekhanda wena. Uyahlanya ekhanda wena. Ngiyahlanya mina ekhanda wena. Ufuna ngibona ukuthi ngihlanye ngempela. Wabona wena indoda uTV ngithola kabi. Ngiyeka mana ngiyakeni. Ngiyeka. Let's score. Wena nje wena ukudubula wena nje wena. Ha. Wena Ukudubula wena nje wena. Isikhotheni wena. Ho. Ningabiza baba Scotland. Uphanyiswa yini Biza baba Scotland. lapha emacontainer ungenza iluso lapha. Phenyiswa uba. Wena ngondlela ingane ngabhemisa mina. Hayi wamnyela wena. Ningavuma ukuthi simfonele Amahle size ukuthi ubaba wengane yakhe usiwashona mhla zinje ngake. Hayi umfonele sisihambayo mina ngazi ukuthi ngafa. Ngiyacela Sengafa mina manje. uAmahle ngifonela noma umfoneli. Angisangene node lenja le iyangijwayela le. Mina nawe sisazobonana. Hlezi sibonana vele. Umbizo Amahle. Hlezi sibonana vele. ngiyacela ukuthi simfonele ngiyacela tu. Sengafa mina. Hayi umfonela. Sifonise. Buka kuyayifela lokwekhehla kodwa ucabisa ngashaya mina. Kuyimanje iBP iphezulu ushukela uyakhuphuka. Hey ngizokudubula fana. Ngiyacela ukuthi nisifonise ngiyacela. Dubula mina inja ngiyidubula ke mina ke fana. Umfonele sizama manje ngempela indaba yomfana. Hayibo. Inja ngiyidubula mina. Hayi ungisabisi wena. Ngicela sike zamani umfonela. I think fanele kube uyena uzosicacisela kabanzi ukuthi ubaba womntwana uthi washona mhla zingaki. Ngoba nakho phela sinaye la e-studio. Umshayeli uphuma ngana. Siswami. Ebo manje njengoba ingayibambi nefoni. Ifoni yakhe ihlala kuyena njalo, angazi indaba engayibambi ifoni. Ayibambi nabangayazi. Hayi akayibambi inamba angayazi. Ngaphandle ukuthi uyayazi kodwa akayisayifa ngamayibo. Mhlawumbe ngamfonela inamba lo uzoyibamba. Lutho okuyibamba. Siphinde simzame futhi noma? Asimzama ukugcina Mina ngiyibona into esifonelelwe Amahle ngoba lenja le yeyisa lenja le. Ngifuna isholo yena sisiwami khona nale ndoda. Yini ufuna ukuyizwa? Mina ngafa. Yes, fanele achaze kahle kahle Hayibo ukuthi ngafa. washona nini. Hayibo. Kwaphela nakho sinawe la e-studio namhlanje. I guess uMatasa la ikhona. Sithole enye indoda. Shuthi sibaningi kuyena. Hayi mfana. Kuzeka mfana. Ungangibizi ngomfana. Mfana, kuzeka mfana. Ungangibizi ngomfana. Kuzeka mfana. Ungangibizi ngomfana. Kade ngikukhuza mfana. Ungangibizi ngomfana. Kade ngikukhuza. Ungangibizi ngomfana. Uvela unginyanyiselana wena mfana. Yabona inkinga yakho yona yonke lena. Uthi mfana Skora wakhe skora. Skora wakhe skora. Ufana uvela vukelwa amandla engawazi wathatha. Akayiphendula ifoni manje. Suka skora.
Suka skora. Okay, ngeke ngisamenza lutho. Ngeke ngisamenza lutho. Hayi vele uzongenzani? Ngeke ngisamenza lutho ke skora. Suka ke skora. Angimthole efonini. Akayeke nje lo mina. Skora, ngihleli skora, ngisenzile usokhuleka. Buyela endaweni yakho skora. Akulungile siswami. Shuthu ubhizi la ebhizi khona buyela endaweni yakho skora. Kuthi manje angazi. Hayibo, uza kuba pho. Uza kuba. Fine. Zokhala mfana. Now that Zokhala mfana. Now that ubhuti useshilo ukuthi vele baku relationship and bawuhlanganisa unyaka manje. Sazophinda uqhubeke futhi naye noma ufuna ukuzwa ngaye. Mina siswami bengifuna ukuthi amahla bekhona abe lana ayichaze yonke lento because lo sesinamanga lo. Mina ngikhathele ukukhuluma mina. Khathele. Asiswami ngasekukhombisa. Khathele mina ukukhuluma. Uyokhuluma amasimba. Ngane lekhuzana. Hayi ngikhathele mina steteleni. Steteleni. Yonke into lo lenja lelo kungitshela ukuthi mina ngazi yona ukuthi uyazi mina ukuthi uyazi mina ngiyenza yona nje skora lofana uvela ngoba ingazi sekhaya nengane yami nanje lofana uvela vukelwa amandla ungazi ukuthi bangishayela lapho nanje awungazi ukuthi bangishayela lapho nanje efana mbhutanga ke mina nawe Angitshela ukubhukuda wena, angitshela ukubhukuda. Skora. Angitshela ukubhukuda. Angitshela ukubhukuda. Angitshela skora yanyanyisa nawe. Yini skora. Yini skora. Ha, so angitshela wena. Ngoba nawe ubizela ukuthi uzobamba mina la. Umngane wakho lo, suka la skora. Ha, ngangitshela wena ngisebenzi nawe. Yes, suka phambi kwami nawe wena. Kade ngibizele la. Angisebenzi nawe. Ngesimanga uzonya wena nje. Ubona ngitshela ngezinto ezini wena. Wathi uphatha isibhamu wena nje. Yakutshela. Uzonya wena. La khona ngayihlezi khona le gwara uzonya wena. Ngenxa uthi asimtholiki usisi amahle njengamanje ngicela ukwazi ukuthi i-relationship yakho nawe iphele laphi. Niyaqhubeka niyathandana noma cha? Yeba sisi. Wesisi. Yabo umuntu okhuluma ngaye intombi yami. Awuziboni hlukana naye. Angiboni ihlukana intombi yami. Ayithathe siswami. Angifuni, angimfuni yezwa. Angimfuni yezwa. Vele uzomfuna naye akafuni vele. Ngithathe wena. Naye akafuni vele. Ngifuna ngitshele uhlukana naye. Ngifuna ngitshele ngafuni. Ngafanini. Okungingabona nje. Okungingabona nje. Phela mina ngicindiswa ilanga emakhosini. Skora. Nangikwenzani? Uzokwenzani? Skora abona ukuthi ngizokwenzani. Sicela ngisiyeka. Skora abona ukuthi ngizokwenzani. Sicela ngisiyeka. Skora yathi ujimela mina yini usojima la ujima khona. Skora yangilimaza skora. Hawu. Skora yangilimaza. Ngene nokusabana lento le. Awukora yini manje? Hawu. Hayi khipheni. Sami. Ngesimanga sokuthi uthi uyadinga amahle ukuthi abe khona ngiyacela ukuthi mase sikufonela ukuthi kube khona part 2 ngicela ukuthi uzi-avail ukuze sizokwazi ukuthola kahle ukuthi uthi amahle washona nini ngiyacela. Hayi sisomna nami lokho ngiyafuna ukwazi. Yazi ngiyafuna ukwazi. Ngisho yabona nje la ikhona indlela zokuthela elidinwe kabi. Mina ngafa. Amahlombe tshela amadoda ukuthi mina ngafa. Mina. Hayibo. Uthi ngisuke ngimandla insuku zonke. Kubo uma beshoda ngempuphu siswami mina osuke khona yazi imina osuke khona uma wakhe uma kumele ahambe aye lekhuzana naye kuma clinic ugijeliswa yimina imali yami siswami yazi uyakunakelela umntwana njalo siswami yazi nakubo mabona ukuthi okay isimo siyabheda kubo mina ekhaya ngiyakwazi ukuthi ngithathe ingane iqhubeke ihlale ekhaya idliwe kahle nayo amahle aqhamungele nomlomo ephashile ngifike ngiphakela inja bese hamba itshela amadoda ukuthi mina ngifile Kuze kubuhlungu. Mbuke lapha ekhaya ngiyathemba usinani niyazibonela ukuthi ishow ihambe kanjani le episode le kakhulukazi uphathi uzoza kungesikhathi singanani ngicela ukuthi nifunde nokulinda because siyadinga ukuthi amahle abe khona azosichazela yena ngokwakhe ukuthi uthi ubaba womntwana wakhe washo namhlazi ngakho nangiphela sinaye la e-studio and kuyabona ukuthi akusona isipokwe nangu uhlangene inyama nomphefumulo kuyena so asazi uphathi uzoza la khona amahle azochazela kabanzi ukuthi sithini istory sakhe ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu bye.